Kanza kwethu uyakhuza kaNdaba usukhulumile umlomo ongathethi imanga uyakhuza uthi phansi imimoya South Africa uthi phansi imimoya Zulu angiqale ngikubingelele ngikwamukele mangabe uqala ukufika cela ngesiqiniseko sokuthi uqobo subscribe maqhuba le video ushaye like bese uyakhomenta kulolu daba namhlanje. Kanza kwethu isilo uMisuzulu kaZwelithini inkosi isilo samabandla wonke akwaZulu sesiphefumulile ngalokho okwenzakalayo emhlabeni noma ke la eSouth Africa njengoba ke kududulwa abokufika abangenawo amaphepha kuthiwa ke ababuyele emakhaya. Isilo uMisuzulu kaZwelithini siphawula ngalolu daba sithi phansi amaphaphu sithi akungaliwa nabo abangalinyazwa ngoba nathi bayozivukela uma kwenzeka ngelinye ilanga sizithola sisemazweni abo. Uthi ke uke waba nenkulumo noPhakela uMthakathi kanye noNgizwe Mchunu ebatshela ukuthi ke inhle kakhulu into abayenzayo ukuthi ke baxoshe abangenawo amaphepha kodwa ke uthi uyacela ukuthi ke bengalinyazwa. South Africa people, I'm asking you, we are not looking good in the whole of Africa right now. It's not our fault. Lokho kwenzeka kade ngiku-premier wami elapha eSherwood kuthi abantu bokuhamba indlela esiphatha ngayo abantu bangaphandle maZulu angiboni. Uyabona namhlanje ngathi uyahamba eZimbabwe ubuse uthi ngifuna kwaZulu Natal bazakushaya. Yes. Niyakufuna lokho? Asikudingi. Yes. Sizwa asimfuni vese umuntu ongenamaphepha kulelizwe. Wonke umuntu ola ngoba nathi ngeke siye emazweni abo singenawo amaphepha. Kuwesi ke ngeke ubuye ekhaya uvela unqunywe wabanqumana thina singcono sibafake izinkambi ngoba nathi sathi masihlala uPremiers abazihlala emadolobheni abo thina kolumbashi babe sibeke izinkanjini ukuze besibone kahle ukuthi khona uphumayo khona ongenayo. Thina kaze sikwenze kubo lokho yingakho sinanenkinga namhlanje. Now ngikhuluma ngenkinga ye-migration. Abantu umuntu uhleze ecinga impilo engcono ukuphi la ngathola khona amadlela ahlaza ukuthi umndeni wami uphile bakwethu. Ngizonicela maZulu sizwe selembe lingachitheki igazi ningabashayi laba bantu bazisho ukuhlupheka la njengoba nathi sihluphekela sathi nami ngiyahluphekela nawe uhluphekile ngizakuthini ke mina ngoba sisuthi izohlupheka so yingakho sikule nkinga esikuyo namhlanje kodwa akusho ukuthi bese sibashaya. Ngakhuluma mina noPhakela uMthakathi noNgizwe amuzukushawa umuntu akekho umuntu ufuna ukuza ubuhlungu. Angazi noma kumele ngikhulume ngayo le yoga le esihlangane angazi ulimi le yoga likhulunywa kanjani futhi umuntu angifuna uphakamisa umlenze wenze njani. It's an international language angithi asebenzise yona le yoga le because